Sibingelele eNingizimu Afrika. Igama lami ngumzwa bafowethu inketshani, njengoba nazi ukuthi ngihamba nongiba lana. Samanketshani bafowethu, sibhaleliwe ke lapha ngusisi. Siyacela ke bafowethu, kunezinye izinto esezinokushintsha ezincanyana. Sine page bafowethu esesinalo, njengoba benishilo ukuthi ake sizame ukuthi sisebenze ngasese. Sizamile ke bafowethu ukuvula ipage. Moqala ukufika kuleli page bafowethu, sicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ucommente. Ipage lethu lithi Amankentshane Show. Siyacela ke bafowethu bonke abantu bafike bacommente kulelo page lelo, belike, besubscribe. Imisebenzi esinayo miningi kakhulu bafowethu. Njengamanje kunemisebenzi esisaphezukwayo. Yebo, qhubekani nibhale bafowethu, kodwa ke awukho umsebenzi esingeke sifikelele kuwona. Njengamanje sinosisi lapha usibhalelile, naye unenkinga akanayo ekufanele njengamanje sibhekane nayo, ngoba savuma sathi iNingizimu Afrika sizokwazi ukuyimela singamankentshane. Sokwazi ukuthi siyilungise ngendlela esizoyilungisa ngayo, ngoba maningi amaqola, maningi ama-scammers ekufanele sidile nawo. Sisi wami niyaphila? Ngiyaphila umntwana bhuti. Sikhona. Sisacela ukwazi usisi uba igama wakabani, isibongo, udabuka kuphi? Igama lami nginguLondi wakwaZwane, ngihlala kaMashu. Mama Mangethe. Yebo. Okay mama, siyazi ukuthi njengamanje uba wasibhalela sayifunda into osibhalele yona, thina ke sesiyazi ukuthi kwenzakalani. Sicela uxoxela ababukeli njengamanje ukuthi istory sakho simi kanjani. Okay, ngiyabonga, ngithanda ukubingelela kakhulu kwababukeli. Indaba ithi bengade ngihlala no boyfriend. So mengihlala no boyfriend bekade nje school right, sibambisene, kwaba ukuthi siba nenkinga naye. Kwacaca ukuthi kumele sihlukane. So mangabe sesihlukana naye, sengifuna ukuclaima into zami engayithenga engathi sihlala ndawonye, ngoba zibiza kakhulu. Angikwazi ukuthi ngingafike ngithenge i-TV close to 10,000. Ngithenge i-fridge eli more than 5,000. Mengabe ngifika ngithi ngizoyicela izinto ngiyazehlisisa, angimlwisi, angixabani naye. Ngithi siyakhuluma phela, ngoba ukuthi umuntu usuhlukene naye akusho ukuthi seniyizitha. Mangabe ngifika unede angibone nje egate athi akwanti wena ungiblockile ama-calls, ungiblockile ku-WhatsApp, yonke indawo nje angisamtholi. Nginede meke angibona nje egate, uyakhiya igate angivalele. Sometimes bayangithuka, angibizele, angifuni ngisho ukubiza inhlamba angibiza ngazo. So ngithe angeke ngize kunina ngizocela ukuthi ningisize ngalolu daba lolu. I even have ama-proof ukuthi ngikhombise izincwadi nasi. Yes, la ukhombisa khona ukuthi lezi zinto ezilapha kulowa muzi lezi ngayithenga mina ngemali yami. Yebo, so bengingathanda ukuthi ningisize ngihambe siyolandela lezi zinto, ngoba inhliziyo yami ayikutholi uphumulo. Ngeke ngifike ngithenge mina i-TV close to 10,000, ngithenge i-fridge more than 5,000, imali engaka. Umuntu angishiye mase ngifuna into zami angisayitholi. So angazi noma mhlawumbe ngingalithola ngisize, ngingazi ukungisiza. Ngoba hey lo bhuti kuyafana ukuthi ungiqolile manje, imali engaka. Mana-ke sifuna ukuthola la ukuthi ngesikhathi nisathandana uyithenga lezi zinto ayikho imali ayifaka yena, nizange nihlanganise lutho. Ngayithengela mina nje ngemali yami lezi zinto, ngoba ngithi phela sibambisene, sihlala ndawonye nomuntu. Mangabe sengigila ngalendlela angigila ngayo, ngoba ngithanda ukuthi ngidalule izinto ezenzeka kuthini. Umuntu mase ngicela into zami sekuba nezinkinga ke. So ingakho sengithi nje angivane nje ngize kunina, ngivane ngithola usizo nje silanda into zami. Mawami, ngiyakuzwa my sister. So ukwazama mhlambe ukuthi ukhulumisane nabomndeni, mhlambe bakwazi ekhaya kubo. Yebo, bangaze bese sineminyaka nje sibambile lento. Yebo, ukwazama mhlambe ulibika lelo daba mhlambe kubo. Yebo, ngizamile kuyikona ukuthi ulo muntu osatshwayo emndenini. Yes, uyasatshwa nje yena uyisikhondla. Manje ulo muntu othi mekhuluma into fanashi izwe elilodwa nje ukuthi saquka emndenini bamsabe kutholakala. Bayazama ukuthi bakhulume naye, zama ukuthi nibonisane nosisi Londi, nibone ukuthi ningayithini isolution yalento, ngoba phela ukuthi senihlukene akusho ukuthi senizitha. Uyamazi ukuthi usisi Londi umuntu ophansi vele ongakhulumi kakhulu. Uvana athethe umuntu ngithi ngime egate useyongithwa ngehlambe engaka umuntu noma avana akhiya igate nje. Caca ukuthi afuni ngisho ukukhuluma nje, unedabona ukuthi mina nje angafuni ngisho ukuphuma.
Mana ngifuna ukuthola la ukuthi la benihlala khona benihlala babili. Yebo. Umuzi kapa. Umuzi wakhe. Owakhe. Yebo. Wena uzuthenga lezi zinto lezi zazingekho nhlobo noma Zazingekho indala. Zazingekho shame. Ngithi phela ngiyamsiza ngoba umuntu wami and uyazi ukuthi uma ku-relationship nomuntu niyabambisana. Mengabe ubona ukuthi okay ngiya-afford ukuthi ngenze ukuthi hayi why not ngingakwenzi uma sihlala ndawonye nje basasithi senze future naye. Ngangayitshela ukuthi ngiyowenzeka sihambe kuphele ngale ndlela kwaphela ngayo. So angifuni okuningi mina ngifuna nje izinto zami kuphela. Akasebenzi. Ngicela izinto zami kuphela kena. Ngiphume kena. Abantu mabehlukana nsisi uthathe yini ngokwakho? Mina okwami ngiyakudinga ngikwazi ukuthi ngingaba ne-TV close to 10,000 ifridge. Mhlambe yena makuwukuthi mhlambe siyamfica ke na usethi nami ngifuna izimali zami engangikunika zona. Okumnandi phela ukuthi yena akaze angithengela into eyivalue nesiqu ngaleyo ndlela ukuthi ngase ngithi ngambuyisela back. Mina okwami kuyivalue ukukhula angikwazi ukuthi ngabane ngihlale nje ngibuke i-TV yamahlala ayibuke lapha kwakhe. Ifridge lami nje ukhishwa amanzi ngaphandle nje into engaka ifridge engakaya ngilibuke nje ngeke ngithola uphumulo. Angikaze nizame kodwa ukulungisa izinto mhlawumbe. Mina ngiyazama ukuthi ngikhulume naye. Wena kusho kahle ngamanye usamthanda. Usafuna ukulungisa izinto. Angisamthanda ukuthi sesingaba ku relationship but angifuni sibe izitha lesi sizona manje because yena usengithathise kwesitha. Akasafuni ngisho ukukhuluma nami uyena oblocker mina. Ngisho ngihamo ukhiwa igate uyayikhipha nje kumina engazi ukuthi manje sengiyisitha kena ngifuni lonto. Noma engaba singangaba ku relationship naye but abuyisa izinto zami kuba ukuthi ukuthi uyaqhubeka uyangikhulumisa ke it's fine mina nginankinga. Uma ukuthi uyangizonda ulungile ukuthi nalapho kodwa izinto zami ngidingayo. Wena njengamanje nje wahlona usuhla lapho wena. Mina ngabuyela ekhaya mina. Impahla lezi masiyithatha futhi ziyakini. Yebo bode. Sasa manilungisa izinto ekuthiwa nilungisa izinto na kuzokwenzakalani futhi uyophinde futhi impahla uyithuthe back. Ukuthi angiyiboni ngiphinde ngibuyela kuyena yabo manje sengisithathile isinqumo sokuthi angisabuyeli kuyena ukuthi singaba ku relationship sesingaba ukuthi siyazwana ngoba anginayo inhliziyo. Wafowethu njengamanje sihamba naye usisi nje banibona sithathe sisuka manje uyasidirector njengamanje la kuyikhona khona la siya khona. Seswama nginawo ku stop ngangazi ngihamba ngephi la. Ngithatha left. Okay. Ezekhile vele. Njani? Ngifuna madoda la. Hayi futhi sizela kuwena. Ngizokuzana mfowethu. Sozani ngaba nalo? Sebhuti. Kulo mina. Njengoba sikhuluma na kahle efonini. Ngaba nalo. Ngiyade ngifuna efoni. Kathi Kulo mina manje. Yini uyifuna kumina wena? Ngifuna impahla zami. Impahla zakho? Uhambe la nale ekhaya. Hayi angisakufuna ngifunda usongihlanisa nginika izinto zami. Mana madoda siwanda. Ngimbiza la abangangani. hayi baba lalela baba ungasabisi usosibizela baba. Ngamadoda yabo. Ayikho into enze ngikhuluma nani ngaba nalo. Indoda ayikhuluma. Ngobani? Sicela uphume kulo mfethu ukhulume nathi. No, angizokhuluma nani. Mina sihamba nani lo. Nginika impahla zami ke ngiphume Ufuna kwena. impahla zakhe nje. Yena ngifuna ukukhuluma nani ngicane ngihambele la. Ngicane siwe la madoda. Shutho ufuna impahla zakhe uyazidla. Nangiyazi. Wayithenga lezi mpahla. Into enzoyikhuluma. Wayithenga yini? Wayithenga lezi mpahla. Hayi madoda nihlangane lapha ngene. Cha siyabuza ukuthi wayithenga. Bayangena phela bahamba nami bayangena. Ngiyazi mina lento. Hayi ihlaza lento. Sengenela thina ngenkani. Ayihlaza le ndoda, Sesikhulu kakhulu indoda le. Ofaka mzwa. Sokwenza lento esiyenza asikaze size siyenze kodwa njengamanje sekuyaphoqa. Akahloniphi umuntu. Unalokho lokesithuka. Mase ufaka Ufaka kanjani ngale ngidi? Kuze ukuthi ngidi inkinga iyona le. ingide inkinga ile. Maka senze nje. Uzokwazi kulokhoza na? Ufana lo sijwayela kabi lo. Kwenzeki? Shale mfowethu. Usihlonipha ngithi. Ngithi usihlonipha wena. Kahle wena. Ukhombisa abantu namhlanje. Kulungile phela biza amaphoyisa. Biza amaphoyisa. Biza amaphoyisa. Biza amaphoyisa. Yaphuma. Ya, usihlonipha. Anthi uzobiza obra bakho. Ngiqashule mfethu. Qashule. Uzobiza obra bakho babize. Babize. Sikhuze kakhulu.
usihloniphe. Sikhulume kakhulu nawe. Awufuni ukusilelela ngithi. Angizofuna ukusilelela, ufuna ukusisa. Angizofuna ukusisa. Angizofuna ukusisa. Why number nalo madoda? Angizofuna ukusisa. Ngizolo nami manje emzini. Ngizolo nami. Ngizolo nami manje bafethu. Hlala la. Hlala la. Umadoda. Hlala la. Imali yakho sisi. Imali yakho sisi. Ezakho yini la? Ezakho yini? Indaba ususungamnikeza. Uzokwenzani? Uzokwenzani? Yini ozoyenza? Yini ozoyenza? Yini ozoyenza? Yini ozoyenza? Yini ozoyenza? Hayi, ayikho. Ngobuhlala na uclean Wrong bafethu. Ho. Wrong. Ngiyayifuna iTV yakho. Lalela baba, lalela baba, singasikhathi sokudlala. Ngizongatheka la emzini baba. Awulaleli ngokuba wasehlisa kwaseqaleni Nawo ndikamela yosuka Hayi kahle wena kahle. Hamba nathi ngiyaka zonke. ngizwe ngawuhlula na uclean eko sekwaphendwa kanjela endlini yalunga lizi fridge alize hawu singadlala wena lizi fridge aliphume aliphu angifuni nje into ezongihlanganisa nawe angifuni lutho nazo yebo uyaluka ngifuna ukuqhuqa angikho into ezoyikhuluma nawe mina angifuni lutho nje angifuni lutho ayikho kulungile zothatha kuphela phume wena sivela wangibloka wena yonke indawo Shaya mfethu. Sambe sisongena emotweni. yebo ngiyabonga bhuti anginandaba sala nawe namandla nembo